Yatsha yangena intambende ka-FT ilambandlile likaMancuba athi ensundamise sabomesisi base-Amerika kathi cha ngizalwe eGwambi. Amphuze esibholaneni mphuza kumadzunguza emsenyeni. Yimi ithemba lamathemba lengonyama uFrank Lothalita. Umabone bulayo inyoka eluhlazana. Unawu nawu lamhlazana kungesuye. Uzulano lwazula lwaphezulu ukuphumula kathi ijuba likanowa. Uzingizwana izinja zingikhonkotha zingilandela. Zingibona ukuzaca zithi mhlawumbe ngizokufa zikhukhuza amathambo. Hayi bo, ngimagule engafi umaviki umbane bebuzana umbambozi umagodi untaba kayikhonjwa. Uzinja ziyamnuka mina siqhoza selizwe. Ngithi iqhawe elingaziwayo. Simenyiwe saphakamela phezulu. Sisidla imbuya ngothi, siyigoqoza ngolimi xhwatha, abaphangi bephange umhlaba wabokhokho. Ngasinquma isinqumo sokuya empini, impisi sidla umniniyo ngafulathela umuzi imuli labazali, ngizimisele ukukhulula iZimbabwe. Ngakhilikithela ngawela, ngawela imfula lezifudlana, ngadondolozela ngaqansa, ngayohloma ngaphelela, ngeza ngigodlile ngigodle inkafulakufa ngingancengi ngicacada ngichobodisa ngichole. Banginikele phambili okwenje echithisweyo, bathi gadla qhawe sithembe wena, ngezwa sengigwazwa imikhonto yabafo, ngithi akunani, igazi lami lichithekele ilizwe, ukuze kube lenhlala kahle. Kanti ngiyazikhohlisa nampo kweyami sebeyazikholisela esami isithukuthuku ngesenja esaphelele eboyeni. Ngangikhona mhla siyahlasela sayihlaba sayihlinza sonke qede selinyenyezelana amaqatha elizawadla selingiphika ingani kalingazi linela likhona mhla ngaphangalala emangweni. Yimi inkubela yaleli lizwe noma lisidla linginyokoloza. Abazali bami abangidlelanga inkubalo baze bafa bebheke ngawayizolo bethi mhlawumbe ngizabuya lami. Babeyakholwa njani ithuna lami bengalibonanga? Amanye amaqhawe abuyiswa, kodwa mina ngachitheka njengamanzi. Imuli yami yancitshwa amanzi okunatha, ngifana logandaganda olungisa umgwaqo qeda uxotshwe kuwo. Sengakhohlakala, mina engagadla sahlehla isitha, ngomnyama sangigudlula ngaphalala njengamanzi, abafowethu bangangibuthi, ngoba yayihloma ihlasele eGuyu, namhlanje lingibiza uGuyo Gwiyo, esami isithukuthuku ngesenja siphelele eboyeni. Ayadla amagwala esidla amandla amanye amadoda. Amaqhawe ngobani kanti ngiyabuza. Inkunzi malanga yesitha saleli lizwe yahlehliswa ngubani? Ngababuya empini kumbe ngabasala empini? Mina vele kangithuli. Phakululani lisiphakululele lathi. Balambile abantwabethu. Holi butho, holi wesizwe, silibutho linye. Sengikuqhaqhele ngami. Yindi indima engiyidlalileyo. Mude umango engiwuhambileyo. Ngomnyama ngasuselwa amanqe. Ngadliwa ngamanqe ehlathini. Somile, umthombo siwugebhe sisonke. Asinatheni sonke. Ngiliqhawe elingaziwayo.